Papa, singabhala. Hayi, Osipho. Wayesingalindi imkhulu yakho eyomthonisha. Mina ntiyazi izinto temameti lethu. Ola mina nikutshela Sipho esikoleni mfana yami. Benifunda ma-history. Sifunda ngawumathazi dawana. Wayithi, wathi imuntu yayimfene. Bese imfene le yalala neNoah. INoah yatala i-Enoch. I-Enoch yaba yini? Imuntu. Sifunda ima-history. Bathi yibani isokile iShaka Zulu. Bathi iRobert Mugabe. Hayi wameti, antiyazi izinto le. Manje, Noah bekayimfene kumembeka muntu. Nokazi kanjani? Futhi ngathi ndizama ukuchazela mntana yami. Utawufeyila eTS masikoleni. Asiyakele indawo le nami anivisi isikhathi. Sifunde esikoleni. Ucabanga ukuthi waye sidom. Sihlala sidakiwe. Salimala kudala manje esikoleni. Ithini imbuzo yakho lapho? Sibhala ndoda nifuna khapha. Lena papa imaths leti asipho maths bathi ayihluphi. Idinga i-reasoning kuphela. Ingakho bathi sicele umuntu lomdzala asibhalise. Oh, ikhona la endlini. Andikhumbuli niyibona. Nemi mama yakho ifihlile. Ini papa? I-reasoning kuphela le. Yo, ngofeyila lana. Oh, fala bhala lapho anasikhathi nifuna khamba uyofeliswa yini ngiyadiyadi le tinto. Alright. Bathi uma 1 times 1 kwenda 1, then 2 times 2 kwenda ngakhi? Wala thani buke. Uma i-1 times 1 kuyenza i-1 and then ima-2 times 2 kuyenza ate cabanga fana neniyayazi le 2 yokucala mfana ikuma-past tense noma ikuma-past continuous present participle. Funa niqale niyazi. Angati mina papa. Oh, wafana lokubhalisa njani manje letinye izinto ungatati. Ngoba ufuna ufika ubuza esikoleni. Ubuze kusasa. Oh man. Le homework bakunikele itolo kumbe bakunikele namuhla. Nabakunikele itolo kusho ukuthi le 2 yokuqala ikuma-past tense. Nabakunikele namuhla ikuma-past participle continuous. Banginike intolo le homework. Oh, kusho ukuthi i-2 yokuqala ikuma-past tense. I-answer yakho i-2. Le 2 lenye ayikafiki. Alright papa, answer is 2. Next question. Uma Themba asebhasini kuna 3 bantu phambi kwakhe, kuna 3 bantu emva kwakhe, bangaki bantu labasebhasini? Oh, ithemba yiphi? Yakabani. Mhlambe ile yakakhoza. Yelithuwini leyo ayisiyani bahlala bahamba bobayi-2 nemfana yakho. Futhi wathanda imatheri ingagcwala le bus fast. Oh papa, angimati. Oh, kuya ngokuthi ubheka kuphi. Ndakabheka emuva bayi-3, ndakabheka phambili bayi-3. Usho ukuthi bayi-6. 3 phambili 3 emuva. Hayi papa, this one is easy. By 8. Nawubala Themba na driver. Oh, Wasipho, usho ukuthi ngicabanga ukuthi niyakhanya mina ithishela yakho ni. Nokuyazi kanjani ukuthi ibus le iyahamba noma imile noma iyafa. Futhi nokuyazi kanjani ukuthi driver yakhona iye kuthenga amanzi kumbe iye kusishita kumbe iye kodla kumbe nayo yafa. Why ningasho? Uma ukuthi nifuna nikhulume ukuthi kune driver why neyifihla manje? Buka futhi nikutshela abekho i-8 ngedrive kunejesu nemoya engcwele bayi-10 tukwalokho le mama lesemuva imithi bayi-13 nongathohlala le thishela yakho futhi ligibelisani nale 2 yabantu leniyibonako phambili imisa le bhasi ngeke Themba agibele ibhasi yonke phu hayi 1 nethi ngwa-1 takhe.